Siyabonga bathemba bahle. Ingathi Ehla moya intwele. Ehla moya. ha. Okay, ngishayelo yami. Yeah. Mina ngishiya abazali bami ngazogana la ekhaya. Mina ngishiya abazali bami ngazogana la ekhaya. Entuleni webondaba funa umuntu ozongixabanisa. Ngiphatha kahle mzini makoti. Bafethu uNkulunkulu wakulasala. Yayizwa le voice on. Hayi bafethu. Hayi. Nitshikiza lapha babe bawutshikisa nabo lapha emavidweni ngo1990. Usalo kuza komunye usadlula kodwa sahlukene phela uyazi. Ubani ovela lapha ewindini? Khona ovela lapha ewindini obhekene nje. Oh, intombazana le yamthembu Isecond. siyasha. Bakithi. Lekhuzeli eMnambithi. Betshikiza bengabafanya abancane. Kodwa bazobona khona bele ngoba uzoba khona manje emcimbini. Kubonakale nala ekhaya babuka ukuthi hayibo ngoba la ekhaya usakwazi ukwezinto enje kunomcimbi nje kaMaskandi ngoba khona Nalabo bayakhala laba kuyomshado khona kuzo banjani. Maskandi festival njengoba ufuna besho hayi phela uzonyathela khona hayi uzonyathela khona udlalela inkumbi Ya njengoba bengisho nje ukuthi ekwazela sizokhuleka kumele udingiswayo sizokhuleka nako MM oCabashi ukuthi makukhona abakwenzayo bemfake akwazi ukuthi uphithizele nje leli talent alingapheli alingapheli ingoma zakho indala ifa zonke ingoma zakho uyiperform abantu bayayithanda Awuyabona. sizokhuleka impela khona njengoba kuyiwa nasokhethweni nje ama programs abo bekufaka hayi uzobonakala bampela Siyabonga inkosi ibusise uNkulunkulu. cha asasicela nendlela ngoba iseyide kuthina indlela Sibonga kakhulu nihambe kahle indleleni. siyakhuleka nakushamasi inkosi La induna yami nje ngoba isikhathi esiningi ngihlala ngiba nayo nasi isigungu lesi engihlala naso bekwazi ukuthi beyikhuluma indaba ngami ngoba phela bayangazi uyisuka kakhulu nakhona ukusondela enkosini ngiyacela nje Job ukuthi uhlele ngelinye ilanga inkosi ukuyoyotha unganakele lutho uyithathile nje abaneweni yoyotha inkosi kuba isibusiso na ukusondela enkosini uma usuke futhi uneqhaza lihle kangako libambele emphakathini ngetalent ngiyabonga iluleko.